isiqalo sikababa. Sokhosi sizwe. Ngiyamvuma uJesu phambi kwabazalwane osuku namhlanje. Amen. Uyinkosi umsindisi wempilo yami. Nginikela ukuphila kwami kwaphathwe nguye ngegama lakhe uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane uphinde sihlangane futhi. Kuhle Nkosini ukuhlangana kwabangcwele. Sibongisa ubaba uNkulunkulu asiphela ngoba kunqobo nangomama uNgcwele egameni likaJesu. Amen. Siyafunda uNkulunkulu uqalile uyasemsebenzini. Uyaqhubeka namanje uba ngimile. Mhlambe futhi makukhona osho kuthile okwakhe ibandla uNkulunkulu uzoqhubeka esemsebenzini ngoba usebenza ngathi sonke. Amen. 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 Siyabonga. Izolo ke sike sakuveza kancane ukuthi uJesu uthanda ukuthi simthande uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu Yonke. ngamandla ethu Wonke. nangomoya wethu Wonke. wonke. Leyo ndaba le itholakala kuMark chapter 12 uqala ufunda verse 29 ka 31. Into le labezile bazalwane uma uzohlala phansi uyicabange. Njengoba sibhizi kangaka nje emhlabeni ngezinto eziningi. Ngakube sefeza umnyaka wenkosi yethu uJesu ukuthi thanda inkosi uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo. Ngakube lokho kuyiqiniso yini? Ukuthi thina siyaligcina nelizwi. Thanda inkosi uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yakho. Ngizodedela imibuzo kodwa before ngidedele ngifuna ukuthi ngicacise lezi zinto. Ngakuba ngikhuluma iqiniso, ngikhuluma amanga. Uma ngabe ngithi ngithanda inkosi uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yami, nangayo inhliziyo yami, nawo ngamandla ami. Uma ngabe ngisabanjwe iminako yalelizwe. Amen. Ngapha ngicabanga ngezwi likaNkulunkulu. Ngiphinde futhi ngicabange nangempilo yami enyameni. Ngendlela abangakholwa abacabanga ngayo. Ngikhulume ngolimi lwami ilanguage ekhulunywa abantu abangakholwa. Abakhathalela ikusasa bathi prepare your future. Kanti embusweni kaNkulunkulu izwi kaNkulunkulu lithi singakhathazeki ngekusasa. Liphinde futhi izwi kaNkulunkulu lisikhuthaze ngokuphila ophakade, not future. Uma ngabe kungena igama elithi future, izwi kaNkulunkulu likhuluma nge-eternal future. Amen. Not i-future enyameni. Sisithola ukhathazekile makubhalwa ama-exam, uzithola ukhathazekile mawufeyilile, uzithola ukhala uma ngabe ufeyile i-interview, uzithola ukhala uma ingane ingaphumelelanga. Then kuningi okusikhathazayo exactly okukhathaza abantu abangakholwa. Lokho kwavusa umbuzo kimi, umbuzo othi mingaki imibuso ebusa abantu emhlabeni. Uma ngifunda iBhayibheli ngathola ukuthi mibili, umbuso wokukhanya nombuso wobumnyama. Okukhanya ubuso inkosi uJesu, obumnyama ubuso uSathane. Then kwase kuvuka umbuzo kimi, uNkulunkulu engihluphe emoyeni wami ukuthi ke ikhona yini indawo okuthiwa yiphakathi nendawo in between, a neutral, la ongasindisiwe eza umukelekile, then nosindisiwe uyeza umukelekile.
then sebengakwazi ukuthi bavumelane mabeqeda lapho bese beyahlukana nombani kubele enkolweni yakhe ongasindisiwe nosindisiwe kubele enkolweni yakhe bavuke ngakusasa baphinde bazohlangana. Umoya ongcwele ma ekhuluma emoyeni wami ukhuluma sakubuza ukuthi ke uma ngabe ikhona indawo enjalo then leyo ndawo ibuswa ubani bamakhosi mabili kuphela. Right? Naka ama tiles phansi. Le block le abantu abangasindisiwe bonke nenkolelo zabo noNkulunkulu ababaningi abahlukene. Bese kuthi le block abantu abasindisiwe abathi sithemba uJesu Kristu yena yedwa. Sithemba izwi kaNkulunkulu. Silawula umoya ongcwele. Kodwa khona le block ephakathi nendawo. Le block ephakathi nendawo sithola labo abasindisiwe bayayifuna izinto ezibekwe kule block. Nabantu abangasindisiwe basuka la ashiya amadlozi akhe ashiye amathemba eze kule block. Then umoya ongcwele mayambula kimi ukuthi right ubani ophethe kule block. Lezi zinto ezikhulunywa lana, lezi zinto ezifundwa lana, lezi zinto ezisetshenzwa lana zibelonga kumphumuso. Ngoba kubantu zivela zi-neutral, zi-harmless, zingenangozi. Wonke umuntu la kufanele mayifika kule block ephande indawo acompromise inkolo yakhe. Acompromise ama values akhe nama beliefs akhe. Ngakubovela ngapha angakhulumi nenkolo yakhe amadlozi. Ngakubovela ngapha angakhuluma uJesu osindisayo. Inkosi yami. But ubani ophethe lana? Ngoba only two kings and kingdoms that are ruling people on earth. Umbuso obumnyama nombuso wokukhanya. Where do you belong? Mawusindisiwe ubelonga kulombuso. Manje mawuzalana ke ubani ophethe lana? Ngoba kubantu kuvela zathi ku-neutral. Akunankinga la. Thatha ingane yakho mzalwane uyilethe kuphi? La izofundiswa. Thatha ingane yakho sangoma dlozi uyilethe kuphi? La izofundiswa. Ifundiswa. Usathane lithi iBhayibheli usebenza ngobuqili. Umsebenzi kaJesu Kristu ukuthi azodalula ubuqili bakhe. Umsebenzi wethu singamalungu omzimba kaKristu Jesu senziwe uJesu ukuthi sibe ukukhanya ngokungena empilweni yethu ewukukhanya. Ukuba kudalula imisebenzi yonke yobunyama. Ukuthi lokhu akuveli kuNkulunkulu. Lokhu okukaNkulunkulu uthandwa uNkulunkulu, lokhu akathanda uNkulunkulu. iBhayibheli mawulifunda liveza ngokusobala. Liyawabiza amagama. Khona lapha elikhuluma khona amagama azwakala ehash. Khona lapha inkosi uJesu mayiphendula nosifazane khona ithi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisponse kuphi endlaneni. Then how come uJesu Kristu ekholwa eyinkosi ekholwa esaba uNkulunkulu akhipha igama elibuhlungu kangaka abiza abantu ngani ngezinja. Then uma ngabe ingelosi ethunywa uNkulunkulu umyalezo kaJesu uJesu awunikezwe ubaba uNkulunkulu then kuzolethwa kuzana kuJohane. Then uma esebhala uJohane isambulo 22 lapha ku verse 14 and 15 ukuthi kepha izinja neziphili nezifebe labo bonke abaqamba amanga bangaphandle kwani kombuso. Specifically izinja iziphili alisabi iBhayibheli ukusho liyadalula ukuthi izinja alikhulumi ngo wow animal. Likhuluma ngohlobo lwabantu olune character yenja. Labo bantu mabengayilungisa impilo yabo ngeke bamukelele ukungena ezulwini. Sizoshumayela indaba ezinhle zokuthi ezulwini awekho amanga, ayikho inkohliso, azikho imfihlo, abukho ubuqili, abukho lokhu kuthiwa ukuba uclever ukusa. Then akukho ukuphinga, akukho ukujola, akukho umtshontsha, akukho ukufa.
indaba ezinhle lezo emhlabeni sihlushwa ngalezo zinto but ezulwini azikho lezo zinto khona uthando khona ukuthula khona ukuphila khona amandla kuze bephakade khona ingcebo khona injabulo ezulwini manje uma umuntu eza nomoya wenja akavumelekile la ezulwini uma umuntu eza nomoya ophinga akavumelekile la ezulwini uma umuntu eza nomoya wamanga akavumelekile la ezulwini right uNkulunkulu ke uyacela abazalwane ucela abazalwane bonke abasindisiwe bahlanzwa ngegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha uSathane ufafaze amanga emhlabeni wathi le block iright ayinankinga zanini nonke sihlangane khona kule block khona udokotela lo mzalwane ushiya igama lika Jesu ushiya amandla segazini lika Jesu ushiya izwi likaNkulunkulu ezela then ngapha ushiya idlozi lakhe ngapha ushiya inyanga yakhe ngapha ushiya imithi yakhe yesintu then eze kuphi ezela ashiya utiko loshe bakhe inyanga masixakekile bathi inyanga ekwazi ukuzelapha iyathatha iphuthunyiswe kuphi esibhedlela umzalwane base bethandazile bahluleka abazalwane bamthatha umgijise umuntu bamphuthumise kuphi esibhedlela ubani ophethe kule block phakathi nendawo ngokuJesu yena yedwa indlela neqiniso nokuphila akekho zakubaba ngaphandle kwakhe right ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama kunalokho nenze njani nedalule ake sifunde from uverse 13 sehle nayo uJoel chapter 2 esizwe inkinga ubaba uNkulunkulu akade ebhekene nayo ebandleni lakwaIsrayeli emandulo nenkinga uJesu Kristu indodana kaBaba uNkulunkulu ebhekene nayo kulesi sikhathi lesi samanje eNew Testament elisha esivumelwaneni nesisha Joel chapter 2 siqala ukufunda verse 13 uNkulunkulu wazowathumela abaprofeti ukuthi kuqoqwe abantu yilokho uNkulunkulu athume usibiya ngakho ukuthi akukhulunywe nebandla elingumzimba kaKristu Jesu elingabantwana bakaNkulunkulu elingumbuso kaNkulunkulu elingabapriesti bobukhosi basezulwini ukuthi no ubuqili bungenile then idalulani nizehlukanise nemisebenzi yonke yobumnyama niyilahle nizingcwelise isikhathi esiphelile akekho phoqiwe bazalwane ngicela ukusho lokho akekho phoqiwe mina I'm just a messenger delivering a message now umuntu ukuthi uyayithatha noma uyayiyeka mina okwami ukuthula usekuthenini lalela uNkulunkulu ukuthi angithume akuyona into elulu ukushiya ikhaya ohlala kulo uyendaweni ongayazi uyotshela abantu ukuthi lemfundo enifunda ezikoleni kaSathane yamadimoni uyotshela abantu ukuthi lemisebenzi enisebenzayo ekaSathane inyise esihogweni ngoba inkosi uJesu Kristu ifundise emini kwacaca ngokusobala yathi inkosi uJesu indlela ebheke ezulwini incane nesango lokungena khona linjani lincane indlela iwumncini then isango lakho noma ufika khona yabona uma ngabe ngifuna ukungena ngale mondo la endlini angeze ngikwazi it is impossible le moto kubiza ngishiye kuphi ngaphandle yonke impilo yalelizwe enikezwe lelizwe ingumthwalo ongakwazi ukungena kuleli sango elincenyana lingubani isango longena ezulwini uJesu Kristu Jesu Kristu akadingi lutho thinta lelizwe udinga umuntu phaqaqeleke yedwa eze kuJesu Kristu yedwa engaxutshwe nalutho uze uJesu efike lapha ethi khona siwafunda amavesi namhlanje uze efike lapha ethi khona uma ngabuza kimi ngisho wena kuvusa umuzi sibiya uphume kubaba wakho kodwa masuza kimi yenze njani mdele uma ngabe zokhuluma nobaba wami ethi wena
baba kaVusimuzi sibiya umuza kimi shiya lengane idele ngoba leli sange linguJesu kungena lilingena umuntu yedwa once kwakhona okunye okuncane akusangeniki uvaleleka ngaphandle ilawo message nje simple ukuthi ke why uJesu athi asidele konke bengijwayele ukwenza iexample ethi uma kufika umuntu ethi ngicela lendlu yakho mama usithole ngenze sibonelo lendlu yakho ngicela ibhidlize yonke bese uyayishisa bese ubuza ugandaganda khipha yonke udoti yonke imfucuza kusana inhlabathi emhlophe qwa why ngizohlala laphi ngizolala laphi kholo yazi ukuthi ufihlile lo ofuna osho njalo ufuna ukuzosusa itriple story la ubukhazekhazi bendlu uzokwazi ukuyakha khona le yakwazi ufuna kwenziwe njani kodwa izinto zalomuntu ozayo zimukelwa ngani ngokukholwa zimukelwa ngokukholwa hayi ngokubona kufanele manje kube ukuthi ke lo muntu okhulumayo nolezo uyamthemba yini then ngokukholwa lisho njalo izwi Hebrew chapter 11 ngokukholwa yonke into uNkulunkulu ayisho kumaqhawe okukholwa then ngokukholwa bathatha istep then umama usithole ngokukholwa ubhidliza yonke lento ushisa yonke lo muntu uthe ungashiyi lutho ngicela nje usale nogqokile kuphela everything makuthiwa everything ngisho amapasa akho shisa yonke into ufuna ukunikeza impilo entsha ufuna ukunikeza into enhle awukabo ngokukholwa destroy yonke into uyabona sengena ama blocks ngena yonke into usuka into engaziwa ezokwakhiwa lana izo attract abantu from all over the world uyamukele ngani lento ngokukholwa uJesu Kristu uzosinikeza ukuphila kweqiniso okupheleleyo kwasezulwini kodwa sifune simukele ngani basalwane and kumele sibhidlize yonke impilo ngikhuluma amazwi kaJesu nje and ngikhuluma kubafundi beBhayibheli ithi inkosi uJesu umuntu ofuna ukusindisa ukuphila wakhe makenze njani malahlekelwe simple as that ufuna ukuphila ufuna lokhu ukuphelayo that will fade away lokho asemhlabeni now nesiqiniseko emoyeni wakho ukuthi ngifika nalezi zinto futhi ngizofana ngishiye baningi ababe namagugu nengcebo nezinto ezinhle bafa bayishiya siyabazi sonke siyazi imingcwabo bazalwane sibonile but uJesu uzokhuluma isikhathi sokufa singafiki shiya konke dela konke yiza kimi nje ungishi ngenalutho then ngizokunikeza ukuphila njani ngokufundisa kaJesu uthi uJesu angeke ubambe kokubili qedela ngeke ukubambe kokubili uma ufuna lokho enze njani shiya lokho uma ubamba lokho be rest assured ulahlekelwe yilokho yakho lokho esizokusho basidala sizovuselana ngamazwi esiwaziyo egameni likaJesu cela ungifundela kakhulu ngesizulu nikebhule inhliziyo yenu hayi izingubo zenu niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu chapter 2 from verse 13 ngiqale ngalo ngathi from verse 13 sehle njobe efunda nje umfana kusho ukuthi uzwile from verse 13 right kwakonakele labazalwane umprofeti umntwana kaNkulunkulu uJoel uthunywa kubani bazalwane kubazalwane abakholwayo abanomthetho kaNkulunkulu nansi into kufanele bayenza bazalwane yilokhu ke bazalwane ubaba uSibiya athunywe khona inkosi uJesu kubazalwane abasindisiwe ukuthi bantwana bakaNkulunkulu uma nivuma uJesu namoya uJesu nimukela ukuphila okuphakade okuyipackage ephelele spiritually mentally physically emotionally material yonke into ephathene nokuphila komuntu uJesu yikho ngakho ke anidingi ukuphila kwalemhlabeni then izanini kuye ngokupheleleyo nje senze iphutha kwenzeka iphutha thema kushumela ivangeli lithi wakhuthaza izinto zobumnyama but izakhuthazwa ngobuqili and sayithatha then manje sibambekile kuzo uJesu mayefuna abangabakhe
uhlobo lwakhe eyibuka akayitholi kulabantu abaconfessa igama lakhe ngoba ubona ukuphithizela kubo angakufundisanga but manje uthi ke isikhathi uthi ibandla lihlambulule lizengcwelise qhubeka ndodana. Niklebhule inhliziyo yenu, hayi izingubo zenu, niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba yena unomusa, unobumnene, wephuza ukuthukuthela, unesihe esikhulu, uhawukela nobubi. Ngubani owaziyo uma engiyakuba ngubani owaziyo uma engayokuba ahawukele ashiye isibusiso emva kwakhe, kube ngumnikelo wempuphu nomnikelo wokuphuzwa kuJehova uNkulunkulu wenu na? Bethani icilongo eSiyoni ningcwelise ukuzila ukudla. Afunde kabusha. Bethani icilongo eSiyoni ningcwelise ukuzila ukudla. Nibize umhlangano. Buthani abantu ningcwelise ibandla. Niqoqe abadala, nibuthe izingane nabancelayo. Umyeni makaphume ekamelweni lakhe, nomakoti emgonqweni wakhe. Abapristi izikhonzi zikaJehova mabakhale phakathi kompheme ne-althare. Bathi, hawukela abantu bakho Jehova, unganikeli isabelo sakho sibe inhlamba, ukuze abezizwe bababhinqe. Yini ukuba basho phakathi kwabantu bathi, uphi uNkulunkulu wabo na? Mana ke baba. Hayi. Uma sebenzise kunzima sebekhona shusha nabe bench. Siyofuna amaphilisi. Senzani bazalwane? Sishusha nabo yini? Siyofuna ini? Amaphilisi. Akhiwe ngani? Akhiwe ngani amaphilisi? Imithi. Akhiwe ngemithi. Bathi mina ngumuntu akaNkulunkulu osindisiwe. uJesu ungikhululile angisayisebenzisa imithi. Angisadli imithi. Usho yiphi? Usho yenyanga ngoba nakhe ngolile. Usho yehlahla. Usho yenyanga ngoba nakho zinjani? Zingcwele. Usho ihlahla. Usho ihlahla. Akithi nakhona enyangeni zilwane zesetshenziswa kuya ngento ephethe. Ziyashunqiswa. Nezicubu zabantu khona enyangeni yesintu zinjani nakhona? Zasetshenziswa. Batho uNkulunkulu mayamvula basala ukuthi ibandla lihlambulule lingcolile. USathane wayidesigner lento okuthiwa i-neutral ephakathi nendawo. Then wayeseyiqhamukisa ngesiko laphesheya entshonalanga lokufunda lokuchwephesha. Kodwa into eyodwa nale esithi sikhululwe kuyo yezinyanga zesintu. Ngoba uma ukhuluma ngomjovo enyangeni zesintu ikhona umjovo. Yini ibizothiwa yini? Umjovo. Thank you so much. Umjovo. Mabe kufaka umuthi kunebekujoba and ubhlungu umjobo. Yabona? Siyakwazi lokho. Then umubu kodokotela laba bafundile basebenzisa imithi. Bakunikeza ithemba lemithi. Amen. Then laba bayakuhlola. Then odokotela nabo kanjani futhi? Asasho umzalwane ukuthi ngisayokwenza ini? I-test. I-test. Check up. Ngisakwenza check up. Ngisuke ukwenza njalo. Uyohlola. Udokotela kade ngihlola. Then uDokotela uNkulunkulu bakhuzile kwaIsrael. Wabeka umnyalo athi ningayi kwaba Hlula. nabanjani futhi nababulayo. Right. Sithi sikhululiwe sindisiwe umntwana kaNkulunkulu angisahambe inyanga angisahambe izangoma. Then uma ngabe ngapha uza ngapha kulokhu kufunda ubuyele kukho konke ukuthi selibizwa ngelinye igama ngapha. And uNkulunkulu bewambulile ukuthi ke konke lokho benithi niphumile khona lithembekile nahlushwa nazondwa abanye benu. Siyazi abantu behlushwa bemukela insindiso le yangama 80s ngama 70s nama early 90s isathe ukuba ngcono insindiso ngenxa yokwanda kwemfundo. Amandla ebandleni aya ngokuye phela ngoba abantu sekugcwele kakhulu ukufunda and abazihluphi ngoba manje sebethembe okwemfundo then uthemba umoya ngcwele noJesu Kristu. Then
babuyela kukho konke la kulo in between lo phakathi nendawo lo babuyela kukho konke. Themba amaphilisi kuyafana nokuthenga imithi inyanga ikunikeza kona igoqe ngamaphepha ikunikeza lo uzosebenzisa nje uzosebenzisa nje namaphilisi nawo njalo futhi lamaphilisi uzosebenzisa kanje. La inyanga yesintu igama elithi inyanga ngesingisi lithini? Doctor. Elinye lithini futhi? Umuthi ngiyadokotela ngiyaphi? Ngiye enyangeni. Amen. Then elinye lisetshenziswa physician. Lele herbalist. Ngapha udokotela, medical doctor, scientific doctor. Exactly. But bonke laba bantu uma usubahlola baphethwe lo in between thina esigijimela kuwo sisindisiwe sizelana istrategy amaqhinga kaSathane ubefuna ukubamba labazi nabasindisiwe ngoba abamthembanga uJesu bahambe ngokholwa ngaye balindele yena bathanda izinto zezwe then basukile abazalwane beza la laba kahle hle basesembusweni wabo le block na le block umbuso wodwa uphethwe uSathane ilezinto kuthiwa ngizozisho Amen. then wasethi uNkulunkulu ke ngiyakhathazeki ngenqumo zabantu ezabo umuntu isinqumo sakhe kodwa useyalazi iqiniso and umuntu iqiniso mayelamukela lomkhulula kodwa mengalamukeli wasethi uNkulunkulu anginikeze nje iziningi kuyeza usuku kwahlulelwa and ayikho into ezofihlwa kuyodalulwa konke ifundisile inkosi uJesu yathi akukho okufihliwe ongayambulelwa. But kwasethi uJesu ngoxwayise futhi abazalwane ukuthi into ebhlungu-ke ngaleso sikhathi kube ngasekho phenduka umuntu esebona ngokusobala ukuthi kahle hle bengisayiqhubekela nje noSathane. Amen. La kule block lena ngakhohliswa nje ngayengeka ngitshela ukuthi mina ngiright ngithi ingane zami asambe ziyofunda esikoleni ukuze iphumelele zabe ziyosebenza likhona ibandla likaJesu. Now ngizwe ubuhlungu babungcobo ngingumzalwane ngiholwa umfundisi uma kumenyezelwe enkonzweni ngesonto kuthiwa ngomsombuluko lesibili kunamahomsele siyokhonza kwabizana nobani kwamambo sonibani baba kwesibanibani then masifika babe babili bathatha abazalwane bathi ivine yodwa ingane ihlupheke emoyeni wami why kube nje uma ngithi ngihlala phansi ngibuka iTV uma abantu beyobuka ama sports kuyagcwala egroundini ukuthi uzithiwa abantu banyathelene kwakhoma istadium bafa abantu beyobuka nje ibhola liginqika uma kuthiwa khona umculo ofikile abantu bayogijima bathi uma uhulumeni ememezela umhlangano endaweni abantu bayagcwala bathi uma ebandleni kwabakholwa abasindisiwe kuthiwa sinenkonzo kwamama usibanibani kuzofika abantu ababili abathathu then nalabo abafikile abayisihlanu noma abayishuma ukuthi bandile basuke bebaningi njatha nabahambi nezingane uma ongcele wangihlupha enginakisa lezi zinto ukuthi ziphi ingane ngaze ngaqala ngakhuluma bazalwane bapha abantwana then excuse nje ilula isimple futhi ihamba kahle ayinabuhlungu mayiphuma emlweni nomzalwane babheze ngomsebenzi wesikole then emva kwawo banama evening classes then banama sports over Bible study over worshiping God Almighty over Jesus Christ lengane ekwazi ukukhetha amaphepha abhalwe umuntu ovu uJesu Kristu okuphila phakade isencane and umzala ngabona inkinga then iyakuba yini lengane kusasa malithi iBhayibheli ikhulisa umntwana ngendlela azothi senjani esekhulila ngasuki kuyo bese ngifa abazalwane ngizwe ubuhlungu obungibulalayo emoyeni wami hayi ukuthi ngife kodwa yabona ubuhlungu lobo ngazathi buyakubulala ukuthi bazalwane umzalwane eze phambili athi bazangicela ningikhulekisa ingane yami isidla ama drugs ingane yami ayisahloniphi angazi konakele kuphi ngoba siyathandaza ngifundiswe then ngingamsoli umzalwane ngayisoli ingane ngathi umzalwane asinikhulekiseni ngithi inkosi ngicela ungisize ngithembeke sambeni siyokhuleka
umoya ongcwele wangixwayisa ngelilanga wathi seniwaqambe kakhulu amanga mamzala ngicela umthandazo lithini nini abazalwane Sokulekisa. sekuphelileke wathi seniwaqambe kakhulu amanga wathi stop mntanami then khona lapho ngizoqala ngithandaze ngoba ngithema ngisindiswa ngingathi highlight ngosuku loqala mhlamba babengekho ngahighlight namanje ziwu7 izinto uNkulunkulu angitshela zona mangisindiswa engikhumbulayo wathi ngifunde iBhayibheli ngidlinze ngalo ngifakaze ngoJesu Kristu wavuka ongisindisile then ngishare izwi ukufakaza nokushare khamba ndawonye ngihlala nabazalwane abaserious abaphila ubungcwele ngihlambulule ngibe nobudlelwano obuhle nomoya ongcwele ngithandaze ngekhathi zonke ngizile ukudla ngazazi ukuthi ngumuntu ofuneka athandaze ngekhathi makathandaza wazi at content wrong emini uma ngadlenzanga ngezwe wazi at content wrong emini uma sephela isikhathi esithi ngafastile wathi content wrong emini yangingena lempilo kanti indlela uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngayo nami Amen. now uma ngabe ke umzalwane ethi ucela umthandazo ngaze ngazazi ukuthi mina ngi-intercessor kumele nginxusele abanye abantu and uma nginxusele abanye abantu umoya ongcwele wangenza ukuthi ngithathe izimo zabo kube ngezami ngaleso sikhathi nganginengane eyodwa engayithola ngaphandle komshado ngingakasindiswa ngisemncane ngiyi-teenager then ngisale ngane yodwa wathi umoya ongcwele ungalinge ngicabanga ukuthi lokho ababhekene nakho wena ngeke kufike kuwe uma ubona umzalwane esenkingeni esesimeni ngenxa ukuthi umzalwane wakho nomunye emzimbeni kaKristu leyo nkinga eyakho nawe there is a serious problem ebandleni njengoba abazalwane ingane zabo manje sebeqalile besho ukuthi siyabahlupha kuzobe kuwesi ngesikhathi sakho ezakhe ingane uma ningathatha action ukuthi konakele kuphi nilungise yazi ukuthi wena uyokhala isilile esikhulu nalesi sikhalayo manje ngibe buhlungu ingidabule lento emoyeni ungabi umama usibanibani siyamazi indlela azinikele ngayo ikhonzeni uNkulunkulu siyamazi indlela akhuthele ngayo isizwe kaNkulunkulu siyamazi indlela afundisa ngayo ekhaya kodwa yethi ingane iphumile yayodaba yayomithisa yayoroba namhlanje sekufika ubunga ibanjwe ibunga why sikhali isilile esifanayo nesabanga khona ingoba sikule block bazalwane esithi right kanti kubusa ilawo loSathane akekho uJesu lana umoya olana kaSathane bantwana bakaNkulunkulu ke lithini izwe selifundayo join njengamanje lithini verse 1 verse 16 Verse 16. Buthani abantu ningcwelise ibandla yes niqoqe abadala qoqana kanjani bazalwane qhubeka nibuthe izingane nibuthe nani Nezingane. nezingane kanjalo futhi na nabancelayo nabancelayo khona umntwana ngibona naye belokhuzane walking what baby walk ilokho kusho iBhayibheli ukuthi ingane zasembusweni kaNkulunkulu abancintayo abadala baqoqeni ke manje lokho kusho ukuthi omdala uyakuyeka umsebenzi wakhe ingane yasiyeka isikole sayo imfundo yayo then abantwana abancane bayayeka ukuphathwa onene enye into uNkulunkulu angibulele yona leyo uma ngabe khuluma embula izinto ezenza ukuthi kungene iqalekise ebandleni sithandaze sibise igama lika Jesu lingasebenzi ukuthi ngikunikeze ingane yaba yisibusiso ngokwethemba ngoba unezwi lami unendodana yami uzoyikhulisa ngokwentando yami wayithatha wena ingane wayishiya walanda umhedeni walanda isikhonzi sikaSathane esifake iphandla esiphengayo wazoshiya nalomntwana esithi masimbuka sicula umusic kaSathane masidlinza sicabanga sinomoya kaSathane singazi sona then yonke into esiyenzayo senza ngomoya kaSathane wathatha washiya ingane yami mina uNkulunkulu engikubeke kuwe wayishiya nalomuntu yakhuliswa uyena usho ukuthi wena ingane kahle ubunjani wena nalo omqashile ukuthi abe unene
naye futhi ekhaya ushiye ini ingane wayesethi uNkulunkulu phuthuma mntanami ama-families ahliphizekile usathane uhliphize konke bengithi ngikwakhile benginethemba ukuthi abantwana bami bazongilalela ngoba I respect the families. That's why kunemithetho engibekile evikela ama-families but abazalwane bayiqile befuna ini bazalwane impumelelo. Then uyavuka ubaba uyakwabezizwe uyobathobela ngemithetho yabo aboshwe yiyona akakwazi ukwenza kwaNkulunkulu engaphansi kwabo. Uyavuka umama nawe uyapi futhi uyakwabezizwe ingane lana bayithatha bayisa kuphi futhi kwabezizwe. Then umiss uyi-lesbian then uyarecruiter nje behlena lezi ngane zothi lezi ngane njengoba so-50 zothi ihlanganiso 18 years yobe sebamba u-80% wonke wama-lesbian. Ubani othatha ingane wayisa lapha ne-crash umzali sasa lo mzali ngenxa ukuthi ubhizi uvuka ekuseni ecabanga ngomsebenzi then ecabanga nge-upgrading yakhe ukuthi kufuneke ngifunde ukuze ngithole iposition engcono ngithole imali engcono. So yonke impilo yakhe is about her future. Nobaba nawe uyacabanga ukuthi hey angadlulwa umfazi. So njengoba ngine diploma nje angize upgrade ngithole i-degree ukuze ngithole iposition engcono. Umfazi mase hola kangcono ekhaya angiseyilutho mina. La ekhaya sekune competition. Umnyalo kaNkulunkulu ukuthi indoda inhloko owesifazana ungaphansi awusekho ngoba bambukele lento ka-neutral efake usathane ngobuqili ukuthi ayinankinga. Then la ukhonza uNkulunkulu kodwa amagama afihliwe la but uNkulunkulu mayesambula se-research nje bade sifunde izolo kuyatholakala ukuthi yonke impilo yakhe lelwana yonke into eyenziwayo inomoya wakhona. Ingakho uJohane wazi wabhala u1 John chapter 4 from verse 1 hlolani ini uma bengamvuma uJesu Kristu ukuthi uzile enyameni abakabani bomoya bamphila uKristu. Wayesethi ke uma sikhuluma thina singabazalwane abakaKristu kanjani usho uJohane njalo bayasizwa kodwa abangasikona abafizwa abangasikona abakaKristu. Ingane zethu sibulawe thina abazalwane. Zafika lana ingane zafundiswa ama-celebrations la inyanga nenyanga kudliwe ikhekhe ushawe ihlombe makuthiwa happy birthday to you basho uthini igama happy birthday bese bethi hule sifisela ini leli njengokuthi siyakufisela impilo njani bathi ukhulu njani bakhamona bazalwane ukhulu njani bazalwane basho la okuthiwa nginankinga khona mina ngikhe njani ngiphumile ezweni umntwana wakho umsindisiwe kodwa lapha kanenja ingane yakho ifiselwa kumadimoni mabethi happy birthday bese bethi si wish you impilo ende lapha nekhekheni yini ezungezile ekhaya mina ngisindisiwe angiye emngcwabeni nje makhayiso amakhandlela ushintsha ngishintsha umayelo ukhayiso amakhandlela lapha but uma kuyibirthday ukhayiso endozalana amakhandlela bese twenze njani ke acishe lelo khandlela lempepho nje bakhanyisiwe nje kunyuka into thithi isuke iconnecta namadimoni phezulu aphethe ezozala unoNkulunkuluwana wezokuzala ingakho odokotela beqeqeshelwe lo msebenzi ukuthi bazalise ingakho bekwazi ukusika imbobo uNkulunkulu angayidalanga bayeke edala uNkulunkulu bamhlambalaza uNkulunkulu ophilayo bayokhipha umuntu ngenye imbobo bathathe bona ukuhlakanipha ngoba uSathane umhlambalazi umphikisi kaNkulunkulu ophilayo shall prove a point ukuthi yena angenza he can do better wenze njalo mayihlubukiso. So uJesu uzile uzonqoba aqede imisebenzi kabani yaSathane. Baqeqeshwa bani ukuthi bakwazi ukungena ngaphakathi entweni efihlwe uNkulunkulu ecashile eyimfihlo kaNkulunkulu bafike bayidalule bazi leli tube lihamba kanje masingafana lona sethungi ngeke sangena izalo. Then uma ngabe kuza impheyo wesilisa then usudle wena usudla iphilisi
wajova umjovo then oyizingofo mayithi yezimbe wesilisa then yemjovo iyadubula idubula inhlavu ibulale lenkuzana Lenkuzana. then ubani okwenza lokho konke egameni ukuthi ku-neutral ingane sifundile singenile isiqaleke sebandleni saze saqina saphelela abantu bengaboni egameni bafuna ukuphila bafuna impumelelo bafuna inhlalakahle bekhuluma ilanguage yasezweni qoqana abadala qoqana abancane nabancelisayo uzokhalwa kuJehova abaholi abapriest abakhali banxuse siyinhlekisa kwabezizwe abantu bathi ungangitsheli umuntu osindisiwe uma kuthiwa umuntu osindisiwe njena nami ngisindisiwe ingakho ukuthi uyahamba everywhere isawuni sifakile ukuzana sifake ingubo zazo nephandla zazo isindisiwe umuntu anakulo uyekumala uthela hayi nami ngisindisiwe ngoba abafundisi bahlala phansi babuka mangifundisi isindisiwe ethanda imali kanjena eqamba amanga kanjena ethanda isifazane kanjena kusho ukuthi izongisindisiwe then bazalwane hlala ningabe nisathuka manje then ayikho lento 20 lento 20 sindiswa hlehle sonke ngiyamvuma uJesu sindisiwe umuntu uyafika uhambe uyavangela then bese bethi hayi siyabonga ukuthi nathi sisindisiwe umuzwa umuntu ekhuluma eneqholo ukuthi usindisiwe ukuhlekisa that is to Blaspheme. ayikho lento siyinhlekisa kwabesizwe koze kube nini iphi insali yebandla iphi insali yesizwe sakwa-Israyeli ezosukuma ithi Jesu siyaphenduka malisho kanje iBhayibheli uJoel bapha abantu abazophendukela kimi baphenduke bashiye izinto umzalwane usindisiwe sila inkonzweni esikhwameni sakhe khona amaphilisi khona umjovo Amaphilisi khona umjovo. and sebemnikeza umjovo kashukela ekuseni nantambama uqilazekile and asekho isport naka sazi uzojova kuphi akuseyeni uJesu ophila nomzalwane kodwa umjovo phila kuye then sengisegeqwa isindlala sengilambile yini kwenze njani then amadimoni lawo aphakelayo asefuna ukudla kwawo then kufuneka wena uqala ufide inyama qala so that amaphilisi ezokwazi ukuhlala kahle adle kwamadimoni ngoba uvumile wena now uJesu uthi ke asizihlambulule amanye amaphilisi akhiwe ngecubu zabantu Amen. Kunjalo. amanye amaphilisi akhiwe ngecubu zabantu Kunjalo zabantu. Kunjalo. iBhayibheli lithi ngamuhle umuntu Kunjalo. umuntu akadlile adle umuntu igazi alidlile Amen. kodwa abantu siyabadla through amaphilisi Amen. uthathwe igazi lesigebengu lenyanga lesangoma lesitabani lombulali Taba. liyofakwa lapha nelokhuzeni esitsheni then usathane bese edala ingozi then umzalwane bese gijimela kuphi esibhedlela Esibhedlela. bese kuthiwa ophe kakhulu akwenziwe njani afakelwe igazi then bese ehlola umzalwane ublood bani ublood A bese kucheckwa lapha emasholofini ukuthi ublood A ungabuphi obani abadonate ngalamagazi ithi iBhayibheli ungalidli ini ngisho lesilwane ngisho lomuntu leswaye abaJuda abaningi bathi uJesu mayithi niphuze igazi lami bajike bathi singadla kanjani nyama yakhe siphuze igazi lakhe umthetho waIsrael umuntu akadliwa negazi lakhe but uSathane embusweni wakhe uyabadlisa abantu igazi ukuzana and lokho strategizile ngoba uzolapha isifo esithile kufanele ethwale isicubu esithile somuntu and lento ibekwa kahle ingenankinga iright and nomuntu uma bechazela uzokala kunjani bazalwane ake sithi ulimele ushebukile bazokushebula inyama la ethangeni bayovala lapho ulimele khona izokala njani lento leyo izokala njani nje bazalwane right kodwa basusa isicubu esibekwe uNkulunkulu kwenye indawo bayosifaka kwenye indawo so umkhuba wabo lokho uNkulunkulu akwenzile uSathane uyakuhliphisa umele nomsebenzi kaNkulunkulu udisho yonke into ujahephi ujahe kwi-6 njengoba abantu bethatha umjovo nje 1 we-COVID seqale khona seqhubeka khona kwangaqali njengoba abantu uthwala ingane ayigome nje wakwayibuza ukuthi kungani ingane ayigome abantu abadala oma bakho ogogo bakho babejova bazalwane oma bama babejovi ingane zayiphila sisizeni but lento yomjovo iqhamuke hamba uJozi akamba ukuzana kusukela abaningi then izinja ziyaxokoza inkawu ziyaxokoza imfene ziyaxokoza inyoka ehlathini ziyaxokoza
umuntu okuthiwa akabuse phezulu kwemvelo sekuthiwa uhamba yokujobusa then bafike lapha bamjova bamphuza into ethile kufakwa into kaSathane kulumntwana ngaphakathi ukuze aphume ngesanayo umfanekiso kaNkulunkulu kancane abaningi balindele 666 bacaba ukuthi konke ezofakwa lana noma into ezobhalwa lana kanti i666 yilo mjovo okhanda uSathane ozothi mawufaka lana ubulale ngokuphelele iDNA yoNkulunkulu then mva lokho uSathane bese ebona yena kubantu ingakho ke lithi iBhayibheli umuntu omukela lelo phawu akasayi ukusindiswa naphakade namhlanje siwabona amazombi baningi abantu futhi khona la eThekwini inqwaba abantu angisibona abantu half human half animal iqale phi indaba ile mjovo ethandwa abazalwane ilamaphilisi athandwa abazalwane wonke umuntu ukhala isililo sokuthi baze bashintsha abantu sebezilwana bashintshwe yini abantu bedala uNkulunkulu ophilayo ibona abavumile uyomukela umqondo iidea kaLucifer kaSathane ngoba bengafuni nje ukukholwa inkosi uJesu yona yodwa gelekeqe ngoba bengafuni ukuhlala embusweni kaNkulunkulu ngisho iBhayibheli selikhuluma kanje nje qoqala abantu njengoba sigijimile nje bazalwane kuningi esidlula kukho ziningi inhlamba ngithuka kuzondwa kuningi ubunzima esidlula kubo kodwa masike sathula siyakhula kumele simlalele uNkulunkulu njengoba sizelani lazi nje asazi size ngokholwa ukuthi umuntu kozo siyamazi sike sahlala naye asithembi lokho ngoba simaza sikaze simbone ehleli kubo asikaze simbone ehlele endaweni yakubo so umuntu uyashintsha size ngokukholwa ngoba sishiswa yilento ukuthi phuthuma utshela abantwana bami ngiyabathanda ingakho uJoel esho ukuthi unesihawu angifundela lo mnyana unani uNkulunkulu ngiqoqela abadala qoqela ingane specifically ungiqoqela abancendayo baqoqa bonke uma lento ingenziwa abazalwane uma lento ingenziwa uEzekiel chapter 9 uNkulunkulu esethukuthele uthi sebesikhathi manje sokuthi ke bayobhujiswa yilabo kuphela abazosinda mawufika eJerusalem abanophawu abangenalo uphawu ushaye uqothula abadala abasethempelini izalwazi ikhehla nabantwana nabancindisayo ushaye ngenkemba uphuphisele konke ungabhala phansi Ezekiel chapter 9 uqala ufunda verse 1 uzoyithola leyo ndaba leyo Ezekiel chapter 9 from verse 1 uNkulunkulu uma sekufika isikhathi uyaphuza ukuthuthela ukuthi masithuthele ungazathi akanalo uzwelo ngoba ngisho ingane encane yenzeni ingane encane yenzeni ukuthi ingane encane yenzeni kodwa ubani onile umzali njalo uNkulunkulu uthumele uNkulunkulu uthi ibandla lehlambulu labengcwelisa kanjani na ngokuphuma phakathi kwabezizwe badela abazalwane izinto zezo badeliswe abazalwane batshelwe information wrong ukuthi liyini izwe babambelele ekutheni baphumele ezweni kanti abakusho konke then okukhulu kufihliwe lokho kufihliwe kwabekwa kukuhle bakuthanda abazalwane babuyela kukho bangena babuyelana bacwila abasafisho nangonwele ezweni bacwile kubo njengoba sikhuluma nje ngoChristmas nje baselebrate uChristmas abazalwane njengoba sikhuluma nje bazobehlukanisa into ofela abazalwane uJesu Kristu baweqela umyalo wakhe uthi thathani ingcebweni ibeke kuphi ezulwini la inondi injani khona engangeni kuzana iyona nesela lingakwazi ungena bathi abazalwane bathatha ingcebo yabo bayibeka kuphi kubakhetheni abenza ama rituals abahlaba abantu ababulala abantu bachitha igazi ukuze bacebe babe namabhizinisi ama funeral cover babe namabhizinisi abazalwane bama loans wonke lamabhizinisi banama altare abazalwane bathemba lezo zinto thatha imali yakhe then umzalwane uhlelo lambili bathi umzalwane unemali medical aid engango 2500 obefuneka inikeze lo mzalwane bathi uyinikeza ini abakheti umzalwane uhluphekile anakho ukudla nikhona abazalwane Amen. imali busy ihleli kuphi abazalwane lo mkhede mayisihamba ngemonto enhlala yabona umzalwane aphenduke nayo kanti imali abazalwane
abajoyine lo mshwalense wakhe aba 1000 la eSouth Africa. Yiba abaningi abazalwane 90% abazalwane abathatha imali bayinikeza lo mkhedi. Mase beyibona bayihalela. Sebakhala uNkulunkulu. Mina nkosami ngithola imoto enhle. Imoto bayithathile imali bayithathile bayinikeza umkhedi. Mkhedi. Then uNkulunkulu uthi bazalwane konke niphatha ngezandla zenu. Ngijana bazalwane. Ngiyabusisa. Bathatha ibusiso zabo abazalwane. Bawuthinta amabhizinisane. Abahedi. Abahedi. Bangena bathi baqashwa abahedi. Babe sebenza njalo bathandaza babizigama kaJesu. Yonke into eyisibusiso through umzalwane iya kumhedi. Asala umzalwane ehlupheka. uNkulunkulu befuna isizwe sakhe uIsrael sikhonze yena yedwa. Sikhulumile ngombuso kaNkulunkulu izolo. Iyonakala lo nto. Then kwabiza ukuthi kuzuthi ayizelene uNkulunkulu uqobo. Kwabiza manje ukuthi sengehlake manje mina Jehova. Igama lithi Emmanuel lithini? God with us. God with us. Osinathi. uNkulunkulu wehla wangena inyameni wazohlala phakathi kwabantu. Ngifuna manje ukubasiza abantu bami. Ngibakhiphe emqondweni kaLucifer. Bangene umqondo wami, bangene intando yami. Leswayo uthi uNkulunkulu anongikhonza ngengqondo yenu yonke. Uma nifunda ini imithetho yami. Nidlinze ngayo. Kodwa umzalwane uzohlala phansi ashaya ikhanda. Kambe lo x ngosolva kanjani? Le multiplication ngenza kanjani? Lesi sibalo sikuza kanjani? Uxukuza eni bazalwane ingqondo. Kambe lapha kwa science kwenziwa eni lapha kwa science? Shoni impela. Kabalansiswa ama-chemical. Kwenziwani lokho mase kwenziwa ama-demonstration? Mase kwenziwa kuthiwa yini? Lab. Experiment. Ama-experiment ngiyabonga. Uma usenza ama-experiment uyathula ufuna indawo concentration usebenza endapho. Your body is there futhi bayakutshela ukuthi if you make a mistake uzolimaza izinto engaka. Then mawufuna ukuyofundela ngogesi bayakufundisa udingeke yakhe ingqondo. Udingeke sakhe isikhathi yakhe concentration. Siweqela umyalo wenkosi uJesu. Sithanda ubaba uNkulunkulu ngenhliziyo ngengqondo nangamandla ethu onke. Hamba umzalwane emsebenzini akatholisha ithuba lokudla. Athi namhlanje emsebenzini hectic. Ngisho ukuthandaza egameni likaJesu lutho. Uyabuya lapho exhausted. Kufanele ehambe emsebenzini angikwazi nginjani ngekhathele. Then ngakusasa iholiday asihambeni siyenkonzweni angikwazi nginjani ngekhathele. Lungene ucingo. Siyadinga emsebenzini athi gubha umzalwane ayogqoka. Uphuthume emsebenzini. Kodwa amathiwa enkonzweni uthenga ngikhathele. Then ke uthi uJesu ngeke ukwazi ukhoza amakhosi amabili. Sekucacile ukuthi iphi inkosi ayithandayo. Ngoba khona ithi mayimbiza avuke ngaleso sikhathi aphuthume. Emsebenzini. Bazalwane ngiyagula ngekwazi kusenkonzweni ngikuthaka enyameni. But mayibizwe emsebenzini ngizolahlelwa umsebenzi wami. Ama-report kufanele ngisubmit. Uma ngasubmithanga kuzobonakala konke. Noma ngizizwa ngikho right ngizophuthuma. Emsebenzini. Ngeke ukhoza amakhosi amabili sikhulumile izolo. Usuyabona inhliziyo yomuntu isemalini. Semalini kuphela. Bazalwane uthi uJesu uma ngithi ubaba ngimazi uma ufunda uJohn chapter 8 ngiyobe ngumqambe manje ngiyamazi ubaba. Bazalwane lezi zinto esikhuluma nje manje uma sithi asilona iqiniso ayikube kusicacele ngokusobala ukuthi silimele sinamanga singabazalwane. Uma lezi zinto esikhuluma nje manje uma sithi asilona iqiniso iqiniso hlophe limsiqiniso ku-excusable ukuthi ingane thiwa iya kuma-sports ngoba kunama-marks ani bazalwane ama-sports. Ingane ihluleke ukuze enkonzweni iphethe just a very light book yebhayibheli. Kodwa kufuneka ithwale ubhaka ozoshayela usizi. Ithi noma ihamba uzubona ingane ithwele ini ijo sezazi zabhonga zathi nje ihamba. Ubothi ithwele ijo. Emva kwalokho ikhadi elezifunda kuma-material kuma-private school napha iphethe izinto zama-sports. Sike sahlala thina nengane zabazalwane enjalo. Uzubuhlungu ngoba mina uNkulunkulu wakhuluma ngengadi njalo mangenkonzweni ngingakashadela ngamtshela nangomama ngikhuluma naye ngambuza nje eceleni. Ngamtshela ngathi njengoba social uNkulunkulu uthe la ngikhona ufuna kube khona nengane zafuneka zibe khona. Amen. Ngangambulelwa ke lento yokudela konke kanje. So
kodwa ngangazi ukuthi angizuphelela emsebenzini nganginale mentality ukuthi nginobizo Amen. ngizoshiya umsebenzi but uma ngishiya umsebenzi ngingalingi ngivumela unkosikazi emsebenzini ngoba ingceke kaNkulunkulu zibulawe amakhosikazi angekho eduze kwaso izikholwa then kwasondela amantombazana wrong kwasondela omama ba wrong kule nceko bayimuncaza yaphela ngoba umfazi yofuna ini imali and nendoda yamsupporta ngoba inefear inayifaith ngalo Jesu emshumayelayo ifuna isupport ukuthi umama uyasebenza at least ngiyazi ukuthi khona wathi uNkulunkulu ungalinge masushadile la ukhona unkosikazi wakho abenjani abe khona la ukhona ingane zakhe zibenjani zibe khona wale uNkulunkulu ezambula uNkulunkulu ngaze ngayibona kahle hle uNkulunkulu befuna ukuthi mina ngihlukane nezwe nomndeni wami ngiphume ngokuphelele nawo ngibe kuJesu Kristu so ngima ngithi manje ngidela konke ngiyarizana emsebenzini ngiphuma nonkosikazi wami nengane zami siyaweka amabhizinisi ngayitshela ingane zami ngoba lebisikhulile leka 94 ngathi mntanami usukhulile wena njengamanje sengiwasebenzela umbuso kaNkulunkulu ngizophila ngokholwa akho mali ngizokusupporta ngayo i-transport ngizokusupporta ngayo akho mhlanga engizohamba ngicela ukukutshela ukuthi ngiphumile entweni ethinta isikole esika Sathane bonke abafundi imfundo yasesikoleni baya esihogweni so angeke ngisayihlanganisa nakho ngiyoshumayela uJesu ophilayo kuphela but ungahlangana ekhaya but angihlangani lutho ukuthi ungangitsheli lutho ngindaba isikole yesibili second born esencane ezo grade 1 ngathula ngalesikhathi kwakunebandla ngolebandla kambe ebandleni libazana siyaxolisa abantu abami thina sithathe sanise ekoleni ngicela ngixolele ngane yami ngathatha ngisesikoleni bengingazi sibakhulekela abazalwane sabiza igama lika Jesu ukuthi bayophumelela entweni ezikaSathane bese siyabuya sokwazi uNkulunkulu ngiyambonga umzalo nokwazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo but uNkulunkulu mongcwele mayisengamvulela then njengoba desifundisa lana yakho God of learning uNkulunkulu abaphethezana ezemfundo then umongcwele wathi hlola bonke umoya kuyo yonke into ekhona emhlabeni nomoya funeke wazi ukuthi imuphi umoya ophethe lokhu nalokho njengoba sazi ukuthi isangoma siphethwe idlozi so funeke wazi yonke into nezincwadi zasesikoleni yonke into then uNkulunkulu angamvulela axolisa abazalwane ebandleni yabona njengoba ngihamba khona nje i-conviction Amen. ubiza ingane ngithi azizina ngibeke ethi igama lika Jesu siyathandaza ukuthi niphase esikoleni siyathandaza ukuthi nithole imisebenzi ngona ngahlanganyela nabezizwe ngahlambana segama likaNkulunkulu ophilayo now I'm bearing the consequences ngisho xa ubuhlungu njani funeka ngiphumele obala ngithi Jesu wena wedwa inkosi as long ngisaphila I will tell people, I will tell the whole world ukuthi Jesu kuwedwa umbuso wakho uyoma kuze bephakade konke okunye kaSathane yophumela obala even if kurisk ukuphila kwami I will do that ngaphuma nonkosikazi wami nengane zami a story for another day ukuthi phosi ingane akukho uhlupheka ke engakusithestanga ngenxa kaJesu Kristu ngenxa yombuso kaNkulunkulu uzovele ngisamarize ngisonke ngiyakwazi ukuhlushwa umndeni ngiqala nje phansi emndenini wenyama ngiyakwazi ukuhlushwa umndeni ngiyakwazi ukuhlushwa umphakathi engizalelwe kuwo ngiyakwazi ukuhlushwa umphakathi la ngihamba khona fike ngihlala ngiyakwazi ukuhlushwa abazalwane abangasindisiwe ngiyakwazi ukuhlushwa amakholwa asindisiwe amabandla ahlukene ngiyakwazi ukuhlushwa uhulumeni neminyango yonke kahulumeni government of this world ngiyakwazi ukuhlushwa abaholi abasindisiwe leaders ngiyakwazi ukuhlushwa abantu behlangene abakholwa nabangakholwa abasindisiwe abangasindisiwe bahlangane against me ngiyakwazi bazame ngayo yonke indlela ukudestroy umndeni wami ngayo yonke indlela ongasoyicabanga ngomusa kaJesu Kristu namhlanje ngisaphila ngomusa wakhe then namanje bengilamlazi nje i-risk ngoba masenikhuluma uma lento ungahambisani nayo ngeke ubone manje uJesu uphethe usuka Sathane awuqondo kabani okaNkulunkulu kodwa kabani okwabantu uJesu kulonto kanjalo nomzalwane uPetro kodwa uthini ngeke umzalwane eyibone ukuthi usengena noSathane and akekho umuntu ozomkhuza njengoJesu wakho umzalwane akhuluma ngekukhulu iqholo kunomfundisi lana uthi iqole kaSathane uthi kanti usukhuluma ukhulunyiswa uSathane then inkathi ukhuluma njalo ufaka umoya kubantu bayathuthela abantu uphi lo mzalwane
uphi lo mfundisi ungathola sekuvalwe umlazo wonke ungathola ukuthi sengimakiwe nale moto engihamba ngayo ngiyazazi izinto enjalo abakhapheli oJudas Iscariot bakhona lebandleni Siyabonga. nalamhlala khona ekhala abafundi bazile abantu ngazisho nathi abakhapheli uJudas Iscariot wayehamba noJesu bathi kuthathanga isikhathi esingakanani baqobuka bavela sebeyahlulwe kuyibamba manje sebephumela obala nayo social media babhale bathi mina sengibuya khona lapho labo bazalwane noma uthi etshela umhlaba wonke besithi baba mthethele la kwasawenzayo nginethemba ukuthi ungamsiza uma umhlaba ungakabhujisi uJesu engabulala ibandla uma yena umphefumulo wakho ungasuswa nginethemba ukuthi ungambuyisa baba bathi ngizwe ubuhlungu mayisebuya ngoba ngeke akuthole ukuphumula ufuneka kwile kubo bonke labantu angcolisa ingqondo yabo bazalwane awasishonke ngiyakwazi ukurejecta umndeni ngiyakwazi ukudisowna ubaba ozalayo ngiyakwazi ukukhalela umama engizala athi mntanami angazi ungenweni usunedimoni ngiyakwazi ukwaliwaza ihlobo athi umusa uNkulunkulu lokho umkhavile kulobo buhlungu akungithinte emoyeni wami ngiba nepeace ngiqhubeke umondlela ngenze ngibe nothando ngikabambeli umuntu iqhubu ngiyabathanda abantu baNkulunkulu ngiyabathanda abazalwane angazi ngenziwe uNkulunkulu angazi angikwazi ukuhlala nenzondo angikwazi ukuhlala neqhubu bathi ngengizwe iburden ubuhlungu ngizwe heaviness umondlela ebulu ukuthi konakele bathi uNkulunkulu bathi akuhambe ungawuzi wambulo angikhathazeke ngedevelopment amletshalo sathana ngoba uJesu yena ongiphethe ubona yonke into mufihlela mina akwazi ukufihlela uNkulunkulu ophilayo mina ngiyaqhubeka ngikhonzela uJesu nabantu abamsola ukuthi lo idevelopment mina ninandaba bathe ngikwazi ukuthi one day uNkulunkulu uzomdalula engimkhulekela ngikhuleka ukuthi inkosi imsize aphenduke isikhathi sekhona nikhona abancane igama likaJesu shintsha umthandazo uma ngeke umuntu uthi idevelopment shintsha umthandazo Jesu hayibo wena kanti uthi mkhulu ngakini unomsenzweni isikhathi sokuyihlambulula qoqana abadala nabancane sengizodedela imbuzo egameni likaJesu ilapho nje uNkulunkulu angithume khona ibandla kufanele lihlanjulwe bazalwane nezwele namhlanje bazalwane igama likaJesu ngamandla funeka umzalwane makhonde ngekho right sithi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha linamandla ngezwi lakho uNkulunkulu uthe uzobeka izandla abagula abaphile ngegama likaJesu you are healed my brother. Thank you, Lord. Our brother is healed. Thank you, Jesus, for healing. Then we say, akhophilise zongena la elikhandwe ngecubu zabantu usikwa amajwabu ukhandwa amaphilisi bese kuthi ingane zami bezosoka enkathi zijova zidliswa amaphilisi opholisa inhlungu kanti zidla amajwabu abanye ezinye ingane ufokwa lo moya uyandiswa amen. Siyabonga ke bazalwane. Matthew chapter 19. Matthew chapter 19 verse 20 verse 29. Matthew chapter 19 verse 29. Alikho igama ngisize ngibamba wathi mangabe ungafuna ukuphila lempilo engiyambula kuwe ungaqhubeka ushumayele ungaqhubeka uthi umzalwane uyakholwa kodwa be rest assured ukuthi awusayizwe yesihobweni angina choice mangifuna ukuya ekhaya kumele ngishumele umbuso uJesu Kristu uNkulunkulu ophilayo uJesu Kristu uyinkosi lombuso and umoya uyedwa kuphela umoya ongcwele kaBaba umoya kaKristu Jesu
okuyena sifundisana silawulayo. Bese ke kunamavesi abantu abawafundile bangagxila kuwo, bangawalandela, bangawenza. Abaningi bagcina sebewajoma. Uma umunye eqhamuka ethe wakhuluma balwa naye, uma eqhamuka umuntu bayawaphila balwa naye. Sengikubonile lokho. Abantu abathenjiwe, abantu abadumile, abantu abahlonishwayo, abantu abasishizwa uNkulunkulu purely ngempela ngemangaliso. Kodwa mase kuziwa kulamavesi nje elinye layo lengizolifunda, bayathimula bathi hayi kodwa hayi ngeke Jesu hayi angasathi hayi bamsola uJesu basayibani. Bese ngithi umuntu kanti bengubani mina ukuthi ngidelelo kangaka uma bengenabahloli abantu delela uJesu inkosi yamakhosi. Amazwi lawa akhulunywa inkosi uJesu. Ngicela sifunde uverse 29. Izolo bazalwane sikhulumile ngani? Ngamafoni. Angithi? Amen. Asisho ukuthi sifundise njani ngalo basicela. So switch it off. So switch it off. Sikhulumile ukuthi uSawuli yini yamisa sogwini izolo. So switch it off. Yes, ave kubuhlungu njengoba ngobaba nje nafa kubuhlungu ukuthi usakhuluma nengane So yakho. switch it off. Uyayibonisa njani ingane yakho? Siyaphuma hamba. Vele isuke ihambe. Isakhuluma. This child doesn't show any respect. Ngubaba ngikhuluma. Vele isuke bese njani? Bazalwane, asikujwayele lokho umoya loNkulunkulu ungivulele wona ungihluphekile kakhulu. uNkulunkulu buhlungu ngoba amafoni ngoNkulunkulu bethu. Ngamane ngishiye kufundiswa uphume ngo-attend ifoni. Silahlala khona lapha ekhaya umaphumulo sikhuzile uMongcile khuza ukuthi uMongcile ubuhlungu kwangezwakala kwavela ama-scandals phakathi isihleli sabazalwane kwavela ama-scandals anyanta isigazi kanti indaba begijima ngani khona lana Amafoni. ukulalela kuhle onani uNkulunkulu wakhuluma agcizelele lento indleleni ebusathane ngayifuna ubaba wami wayekhonza into wazi uyibone kanti wayengefuni ifika yami athi mayisimngene ispirit sefoni siyabambana akasabona emehlweni ushawe stroke and kumele soveze ivangeli ngoba sekungasindiswa 1998 ubengayifuni insindiso angiphathi ke mase ngithi sengidele konke ngikumsebenzi ingane ngikhiphile ekoleni wavela wathi hayi makufika amaphoyisa mayinikeza 2 months ejele mina ukuthi nikeze 6 months wangikhaphela ubaba bathatha uMongcile hamba oveza uthando lona thuba ke manje asabona emehlweni ushawe stroke asokuhamba bekashesha ahambe veza ivangeli veza ivangeli mina Jesu ngiluthando abongoza uthando ukuthi umsuku ungambambele eqhubu futhi ungangeni kuyo yonke le accusation ayi-accuse ngayo for 5.5 months. Mina nonkosikazi simphipha ubaba simshintshe enabeni simfunza simgeze yonke indawo. Mina nonkosi amtshela ngathi ke instead ukuthi uye esibhedlela mawule ekhaya thina singamanesi akho azona ingane zakho singamanesi akho kodwa sisebenzele umbuso kaNkulunkulu singamanesi asembuso kaNkulunkulu thina sithanda segameni likaJesu mase kuthinda sithinda ngegama likaJesu masikwenza sikwenza ngothando likaJesu lo akena umakoti wakho unesi wakho ngakho sizobambisana naye ungcono kube uye ozobona ubuze bakho unothi indodakazi yakhe ibona ubuze bakho intokozo yamazi nje sicele konke naye samgeza ubaba njengengane encane yomfana besibamba idodolozi yakhe simgeze yonke phansi ilele phansi then bese sithenga umuthi wokufutha ekuthiwa ama-aroma bafika abantu bahlala etafuleni sibanikeza ukudla badle abengezwa lutho kanti uNkulunkulu usemsebenzini noma umphakathi uvukelwe indukuthelo ngale mpilo engiphilayo yokuthi akusetshenzwa akuyiwe ekoleni akuyiwe ebhedlela kuhlalwe ekhaya khonza uJesu nje akhonzwa dlozi kodwa ngoba manje babonile ngoba uNkulunkulu wantshela ukuthi bonke kade bemsupport bemanaye benaye esaphila baqhelile manje angiseMaritzburg wangena umcimbi uyofica ubaba wakhe esedliwe izinja kufuna umalumekazi ufica esidliwe izinja akasaboni bangani bakhe bamshiya
ngathula ngalalela ngomncane ngenze njalo wathi yena opportunity uyongikhazimulisa then sahamba nonkosikazi sayenza inkonzo ngothando wahamba emnandi sevume ngisho uJesu. I did not believe ukuthi usindisiwe kwabizwa indlosi insuku embili entathu ngabuya ngithi babuya khumbula khona isinqumo sithathile ngoJesu bathi ngikhohlile isithathe sase kaJesu sihleli kwenye indlu emakhaya kwenye indlu lena khona siyamuzwa uyakhuluma hayibo khona kufunayo yini sithi siyasondela hayi uyaxoxa wena uNkulunkulu ngicela ungisize ngezinto kubuhlungu ngicela ungisize ngidodana yakho Jesu ya nginibonile ngicelile ekuthanga ngicelile ngiyangicelela zaphona izinhlungu ngathi sithi sipholile usehlala isikhathi eside phansi engavuki nje beshawa istroke nje and useqala manje ukumila ilonda ngemuva usebuhlungu then akathandaza ukuthi babe egameni yena wayixoxa nje thandaza athi inkosi usizakele ngomncwabo wakhe kwenzeka lento akade engasindisiwe iminyaka sikhula sibancane ethi akayifuni wathi angifuni indaba yomcimbi yamabhokisi yokudla kuyajatshulwa kushoniwe la ekhaya ifuni yonke lento ivela umuntu bayishonile uyathathwa ayobekwa ayofihlwa ngesizotha manje kuyajatshulwa yini umshado noma yini washona udade wakhe washo ukuthi kufakwe izinto zama-funeral cover udade wakhe omdala wayengathuthele kanjena izinto ezazenziwa ngathi inkosi ngiyabonga ngoba ngidele konke thina sakha asangene ama-funeral cover washona ngesonto satshela umphakathi sayindunini wamenyezelwa ntambama eshona ekuseni wamenyezelwa ntambama uthi kusasa uyafihlwa nakusasa wayefihlo wayefakwe ecansini embazweni senze into thina elula ngoba izwi kaNkulunkulu likhuluma ngento elula uma ukhuluma ngomncwabo then senza lokho then kwasho ukuthi into akade vele ithanda kwakumnandi sathi masibuye engcwabeni kwakunephisi ungakhulumeki kwabona ukuthi lo muntu umoya wakho uhambe kahle and uNkulunkulu enduduzo uyasiduduza kodwa ngizwe sidle kuphi ebuhlungwini inceke inkosi sikhuluma nayo ngisazi masikhathi sifika yini kodwa khona yayishoyo yathi umuntu ulandwa ebuhlungwini uyakhala mabomuntu ezalwa khumbula baba mazanje kade ngakhumbula izolo ngoba ngizobuhlungu emoyeni kodwa ubuhlungu engibuzwayo yemphefumulo yabantu angibone uba ngisimayela nje nge-right kodwa kubuhlungu bazalwane and ubuhlungu ngiyayi-understand eyisho Jeremiah ukuthi lo mlilo uvalele emathunjini ngiphiliswa kuphela ukuthi ngikhulume enkathi ngikhuluma ngiyawubhodla lo mlilo ngikhiphela ngaphandle bese ngizwa ukuthi ihwe uma ngingavali umlomo uyavaleleka uyabila ngaphakathi lo mlilo ngoba uNkulunkulu ufuna abantu bakhe ayisekho into engijabulelayo ngeke ungijabulise ngokudla kumnandi ngidla kamnandi kwamkhize kodwa akusathi ndikini akusathi ndingempela bakhona abangithethe bangisa ehotela bangisurprise bangise etolo efihlakele bakhipha imali enkulu sathi mina nonkosikazi ma siyavumelana sathi asiodogodwa and obuncane ushibhile bamangala bathi labantu angazisebenza njani babe zama ama strategies ukusiheka sibone ukuthi we are mistaken then ayikho into esijabulisayo ayikho into ongithengela wena ukuthi uyangijabulisa ngoba yonke into usathane uyayicontrola le moto ngokuhamba ngayo njoba ngihamba ngayo njena inomsindo obangayo mawuthi isegarage uzofika uzothola ubuqili khona mabe ikhanda bazokrethe enye inkinga I know it sesizame ukuyikhanda le moto lutho angisathandi lutho lwezwe lento shobi namabhedla gadi nje isigebengu mase sifuna into la ngaphakathi sinjani basalana sizokulalisa lana udumelana umshini okukhatha amabhedla gadi ulele wena uflat abazakukhala kusho umakhalana uvukele ebusuku yakhanda bavuka konke impahla yikho ukuthi asizwile thina ukhala igrinder lana bese uthi uyasebenza ebusuku kanti ubulele uyavuka abathathile mabethanda bazokulalisa phansi lana bayokuthatha bakhiphele phandle then yini onayo la emhlabeni awunalutho kunama scams emabhenki uma kwangena imali yabankulu then khona abantu ade besebenza emsebenzini baphunyelwa izimali awunakho ukuthula mase kunemali mawuthi uyabheka imessage uzoqala namabhenki asiyaqala manje athula ama messages athile awusazi futhi uphendula uthini ngoba sesasebenza ama apps ama scams they are all over bazalwane I know it
Ingathi ngidayisindle engikhuluma ngayizolo esasena edolobheni. Kwangena ucash engiqala empilweni yami ngqa more than 100,000. Ngaka resign. More than 100,000. Ngangenakho ukuthula. Ngoba ngase ngazi ukuthi uma uye ebank bayibuka ibalance yakho. Mawuphuma abangaphakathi sebefonile ukuthi lo muntu nemali engaka. Mbambeni. Ngicela iphi. Ngaleso sikhathi kwakwanda izinto zamasalambuzi umuntu uzovela kuthina nje mawukade ulokhuza imali kunento abanayo abaziyo ukuthi unemali enkulu oyiphethe bayizwa konke abancenzayo mawuthi esikhwameni umphendulile wakhuluma naye sekungamaphepha sibonile abantu ngihlala nabo umuntu akukhombisa amaphepha athi buka amaphepha kade kwemali engaka yini ozothi uyithanda emhlabeni yini onayo emhlabeni ayikho igama lenkosi malibongwe 29 Malibongwe igama lenkosi. Selofondo verse 29 egameni likaJesu. Nalowo Matthew chapter 19 verse 29. Nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo noma uyise noma unina noma abantwana noma amazwe ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi adle ifa lokuphila okuphakade. Umuvuma uJesu Kristu ukuba abe inkosi yempilo yakho unama terms and conditions. Istep sokuqala sokuthi usumvumile uJesu ofuneka usithathe manje siphi sokuthi umlandele and momlandela uJesu ushiya ini manje ayikho aspect yokuphila engathintekile la. Number 1 balapha izindlu number 2 abafowabo ama siblings number 3 nodadewabo siblings number 4 uyise then kusho ukuthi sengumntwana ke umntwana kumele akhobe asindiswe kumele ashiye bani manje uyise ukade ngikwazi baba then unina abazali yes nonina abantwana then siyashintsha indaba siza kubazali umzali uyizwa le ndaba ufuneka ashiye ini bazalwane abantwana the whole family now is involved wonke umndeni usuthintekile manje mawuyizwa le ndaba uthatha isinqumo ukuthi ngilandela uJesu ngiyashiya konmehluko phakathi kokulahla nokushiya ukhona yeah mawuyilahla into ezinjani Induyisho. ubalo bhuti kama Kosko. Nkosi kanjani Kosko. all right iBhayibheli lithi lana siyabalahla Teshiya. siyashiya kodwa ngosikhona Yeah. mfowethu isitimela singo5 nje manje 10 to 5 si late manje udingeka 10 minutes wena sizoshiya isitimela asiphuthume amancane bakusibenzisa positive nje manje sengiyahamba ngiyakushisha ikhona ipossibility njengoba ngihamba usenzo kwezihamba zalwana Sengakulandela. sisazophinde senze njani futhi Sibonane. kodwa manje kulahla angisangeni kuwena forever nawo abantu badideka ke kube ngazathi kuthiwa silahlile imndeni no bazalwane umuntu engafuni ukumamula uJesu ekhonza amadlozi umuntu engafuni ukudela konke alandela uJesu imihla ngemihla ngenxa ukuthi uthanda imfundo uthanda umsebenzi wakhe iprofession yakhe uthanda izikweletu zakhe lezi ezimgqilaziwe ngoba isikweletu uma unesikweletu usigqila sana iBhayibheli lithi kufanele sibe sigqila kaKristu Jesu wena isigqila sabantu ngoba abantu ibona abanikeza izikweletu awukwazi ukunyakaza so umuntu mayekhetha lokho then kufanele ngenze njani manje lalela abantu mina manje asithukile abantu sithukile abantu kanti sizama ukwenza isso uthe umama izolo asikho perfect Yeah. and sisahluleka ukuningi yabona mathiwa khanya ilathi bazalwane mangelapha eminyango ikhanya la endlini ebusuku
khona izinto engiyibone kimi ukuthi zirong ngoba ngephi bazalwane Sekukhanyile. but man ngisebumnyameni Sebumnyameni. but uma ngiqala ngithi step in ngizoqala manje uthi ngathi shit lami ngiphambanisile nje kwenze njani mangiza la maqondane light sengibona kophelele so nje manje bazalwane nathi besiphila khona ezweni kuma systems alelizwe but uNkulunkulu uyasikhanyisela manje usuku nosuku uyambula ukuthi lokho akukhona kumbuso wakhe kuya ngokuya kulokhu ugqama nje sizibona ubuze bethu sizibona ukuhluleka kwethu ukuthaka bethu usuku nosuku and kwenkathi ubanjwa umoya engcwele angathi ayikho lento engenzayo sengibonile angeke ngifila ngithi khona sengiphelele ngoba into bese ngithi nginqobele last week nasi manje yangihlasela futhi nakho bazalwane inkosi ngicela ngisiza simi ngomusa kaNkulunkulu nakuma kanje phambi kwena ngifanele bethiwa ngimile ngoba ngisehluleki phambi kaNkulunkulu umusa kaNkulunkulu omkhafile likhona ibandla likaJesu Amen. likhona ibandla likaJesu Amen. bazalwane ngicela uphinde futhi mfana wami verse 29 amazwi lawo enkosi uJesu Nalowo oshiye izindlu mana ke mfana wami siyafunda asishumayeli asijahile statazeli underline ngicela ngisingise mntanami uphethe ni amplified funda ngaye NIV underline nje igama lokuqala And everyone, ngesizulu lithi na lo right and everyone, funda elinye ithi nenye version ayikho enye version izothi and Anyone. anyone leli gama lithi anyone ubaba umama uyingane anyone hayi ingane akufanele ingane ifike bese esikoleni ingane esencane no uthi uJesu uma umuntu eshiye ini bazalwane aba uyise nobani haleluya ulandela bani uJesu usitholele ukuthi anyone yes, and everyone. Listen, amplified. that qhubeka ke ngesizulu mfana oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo. uyabona ke kulula ukuthi ke mase ngisindisiwe kade kunzima ukushiya amadlozi kunzima ukushiya amadlozi ukushiya inkolo yakini okhule ngayo ukushiya isonto okukhulela kulona but mase uphunduke lapho uthi ayisengibambile insindiso but uthi uJesu sengifuna ukukhuluma ngalokho manje oku blood related ngoba igazi lelimanje nalokho ku attach kuwe yazi ukuthi indlu ya attach kuyona bazalwane Yeah. ikhala kuya attach kulona Yeah. uJesu uthi uzokwazi ukungilandela Yeah. funda wami Nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo noma uyise noma unina noma abantwana noma amazwe ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi adle ifa lokuphila okuphakade. isethembiso leso igama elithi amazwe lisho ukuthi land property fields ngabemazi amafarm amaplaza then igama elithi farm ngaleso sikhathi amabusiness ama-means okuphila umhlaba nje Yes. ilona ukuthi ngikwazi ukuphila whatever engicabangayo nginayiland elinye lithi lands ushiya amazwe because yila bantu be-attach umhlaba ubaba mkhulu Yeah. yila ngibambelele khona yifike ushiye ingane zami ithi ke inkosi uJesu ke izolo sifundile uNkulunkulu bathi ngoba umhlaba ungo wami wonke inkosi uJesu ifika ngithini ke manje wonakele umhlaba ucorruptive umhlaba uma kuthiwa amathathe clip bakwazi abantu udayisa umhlaba uhleli kona ugebengu obukhona ithi ke inkosi uJesu uzokwazi ukulandela corruption ufuna ukushiya konke corruption kufa wonke umuntu ba but I can promise you uma lokhu kwenze ngenxa yami Jesu ngizokunikeza sekunjani khona sephendiwe sephindi then uma ufunda incwadi kaMark into chapter 10 verse 6 ithi sekuphindwe kulesi sikhathi Nakwesizayo. nakwezayo bese ethi inkosi uJesu
ukuphila onjani Power. manje uma ithuba lisekhona ngizokubuyisela ngikhombisa amandla ngaphandle kokuyifuna ikhathalele ngizoyibuyisela kuwena then nophila onjani nophakade kwelizayo you are covered yiphi security oyifunayo yiphi insurance oyifunayo uma manje uJesu uthi lezi zinto kade unazo materially then bazalwane umzalwane osindisiwe uma ehamba nomzalwane omunye usindisiwe angithi ikhala bolike lisezweni kodwa mohle nomuntu wakini ongasindisiwe amakhaya nakuphi wena usindisiwe one day nizohlukana ngoba lakhe ikhala ngiphi sesikogweni ongasindisiwe elakhe ukuphi sezweni uyathanda noma uthanda one day nizijani kodwa njengoba ungafuna ukubashiya nje ngelanga kodwa njani ngingakho ngingosishiya sithi ke ihlobo zami kuyizibaphi yilabo engenza nabo intando kabani ngoba siyephileke semndenini waphakade ekhaya ezulwini izihlobo zami kuyizokela abenza intando kaNkulunkulu njengoba nje kuhambe kurecruitwa ke bazana noma kuzabe kukhethwa kuselectwa ezizweni zonke abavumayo bakwayakhiwa umndeni oyi-1 wasezulwini abazokhuluma ilanguage eyodwa babe kuvumelana kunye babe kholwa kunye babe thando lunye babe qonda kunye then bese beba nomqondo kaJesu Kristu ophilayo naso ndiyakhiwayo basabana asihlehleni ke manje kade sifuna verse 29 ngithi yeah siqale verse 26 funa verse 26 kepha uJesu ebabheka wathi kubo kubantu akunakwenzeka kepha kuNkulunkulu kungenzeka khona uPetro wathatha wathi kuye bheka thina sishiye konke sakulandela akasho ukuthi silahle konke sish sakulandela pho siyakutholani na umbuzo omuhle kakhulu ebuzela thina ngoba lo mbuzo la uhamba khona masuphila levangeli lokulandela uJesu mhla ngemihla ngiyabuza pho ke yamanje sengizodedela imibuzo mhlawumbe uzovela nalapho pho ke siyozuzana omunye sophila ngani sizodlana njengoba sihlale lokushintsha sihlale edolobheni sokwenzeka kanjani ngoba we need money at your own expense at your lost you need money ukuthi ulahlele ukuphila kwakho ophakathi haleluya amen yabo ledlule mama bengayidayisa ke isholo nje mhlawumbe 400,000 depend ukuthi ithiwa kanjani isidlo akhokhe zonke igwelethu then yes isibonelo asayini 200,000 athethe to withdraw ebank and abafana sebecuphile umshini befuna imali engango 50,000 khona izinto afuna ukuyithenga ihambe yonke lo mali heart bese attack sebethole nephini kusasa bakhiphe heart attack le then uvele oh shay heart attack ashaya heart attack shay heart attack sibonile kwenzeka lokho kubantu usiyabona ukuthi you are safe usho bawushothi manje nokudla nokwembatha yena liswane yikho uma ufuna imali yomhlaba uyigwaza ngani ngemshushu bathi umama immediately inikele embusweni kaNkulunkulu beka abahlupheke abampofa ifake khona bese isalela nje kanje bese thi baba ngicela ukwazi ukuthi namhlanje ikhanda lami sokufika vele qhamuka umzalwane umsithola ukuthi hayi esampeni sohla lapha ekhaya umthola awusahamba nale ekhaya sicela uhlale nathi la yazi kusasa nendlela ngizokucela ukuthi uhlale la ukhanda abantwana for a whole month useprovide nje nekhona abazalwane Amen. but ifuna ikhaya Lam. lam ifuna umbhede ifuna ingane Lam. uzofa Nibe kwam. ushiye konke. ngoba ufika nganakho ingane yomuqala ka94 before 94 ngangayazi sasingazali eyesibili kana 2003 sasingazali khona umuntu ozala ingane iphile 3 years isenjani Edlule. kube buhlungu uthi ngimaze only 3 years umndeni wakeni nje uhleli nawo nje mswazi nini sohlala mina ekhaya kimi how many years uhlala kimi Inyanga ngihlala ekhaya. usuhlale for 20 years kwakho then asathi uJesu kuyani ngenza nje ngisekela angisho ukuthi kuzoba njalo
mhlawumbe uJesu kusele 2 years uthi abuye ngethi simsekele niyangizwa bazalwane angisho uJesu uthi njengamanje uJesu dela konke upheleliswe kimi ngilandele shiya konke ube nami nje full time for 2 years uthi ngeke kutshela ifika Yeah. exact number for 2 years uyazi for 2 years ngoba usuhlala emzini wakho for 20 years kunzima ukulandela uJesu ngihlale naye for 2 years kulo mhlaba kodwa ngibe ngiyophila naye futhi ngunaphakade akubalwa iminyaka kunzima nje ukudela ingane engiyazi for 20 years mangakwenzi lokho uthi uJesu vele umphefumulo wakho kahle hle ngiyawubiza vele uzokusiza nini manje waqoqa lokucebile wathi wesiwula Okay, ngoba wesiwula umphefumulo wakho uzobuza kuzohlala kuzosala hloba lokho and into efikisha abantu inhliziyo ukubona izingane zingekho responsible uthi mayicabanga ukuthi mase ngihambile kuyosala kube njani yes useqalwa yini manje Ukhathazeka. akhathaza ukuthi lezi ngane mazifa siyaphi hey. and kuhle lengane mayiqashiwe isebenza isafe ukuthi impilo yayiphila ubungcwele kunjani emsebenzini yalikhuluma iqiniselo ngoJesu Kristu yaphila iqiniso ayicompromise as long ithole imali isebenza ngoba abantu bancoma ukuthi liso ufundisile ukhulisiwe iyasebenza ngane ndaba ukuthi destiny yayo ukhuluma izinto uNkulunkulu ayikhulumile bazalwane shona mfana mfundi Uverse sishiya konke angithi yebo. sakulandela siyakuzuzana uJesu siyaphindla verse 28 Wathi kubo uJesu, ngiqinisile ngithi kini, nina eningilandelayo ngokuphinda ukuzalwa lapho indodana yomuntu isihlezi I esihlalweni tell you the truth at the renewal of all things at the renewal of all things lento ngafuna ukuyidedela nje manje yobe kuphiyona mase kuronye izinto ngoba kube sekhala isicathulo sika Jesu njengamanje uJesu sathule ngoba useyiwondlo usewumusa yabona but uyeza nje manje sengonyama ebhodla zobe zikuphi into zakho zonke ongafuna ukuhlukana nazo at the renewal of all things but wena ushiya yonke into mase kuronye izinto yokusunikeza wakho amaphoshini esephindwe nge100 lo wakholwa wadela yonke into bazalwane akusizi ukuba nenkani nangu Jesu nangu umbuso kaNkulunkulu bazalwana silandelene uJesu kuyinzuzo cela imbuzo kaJesu sicela njalo